uPastor Winning lo uyachaza amaphupho nakuko kubalekile nokufanele ukuthi qikelela ukuthi number uyisensa ngoba uyimember noma uyacontribute kwi-channel kuphela. So ngo-9 ka-5 ntambama from Monday to Friday awungathaphi nangebhadi nangephutha. Nantu daba uhlakaniphile Zulu Thokoza mkhulu ukuba kwenyoko emhlophe ngabe kuchazanye mkhulu. Ungibiza ngomkhulu ×2 nganza kwethu angibizwa ngomkhulu Pastor Winning sibambe lapho pastor wesizwe. So 1 uphupinyoko emhlophe she dream of a white snake. Akayichazi ukuthi ibikuphi bisekhaya ibisemfuleni ibikuphi biyenzani njalo njalo kodwa assume nje ukuthi hayi beyibona nje phela asazi ukuthi beyibonaphi. So number 1 ngokuthi wayelekile uma ngenze uphuphinyoka kuwuphawu lohluma imhlophe lungasho ukuthi kungenzeka umsamo muhle uhlanzekile futhi uzokuba nenhlanhla nenhlala kahle. 2 ngokwesinto uma uphuphinyoka uphawu lohluma imhlophe lungasho ukuthi kungenzeka kade ukhonjisa ukuthi uhamba nesidalwa esihle esihlambulukile nesikhulu ikakhulukazi ongabe senzuza emhlophe. Okay. 3 kuyenzeka uma uphupha inyoka kube uphawu lohluma imhlophe olungasho kungenzeka uyakhonjisa ukuthi unobizo futhi wena umuntu omnyene uzigcina umsula uhlanzekile futhi ke awuzingcolisi ngemkhuba emibi noma ke ngemithi eminyama okanye ke ngenkambi engalungile. Yabona? Number 4 bese isikhathi ke uma uphuphinyo kuwuphawu lohluma imhlophe lungabuye lukhombe nje ukuthi ke izidalwa zakho zihlambulukile noma isidalwa sakho sihlambulukile uma kuwukuthi wena usanda kwenza inhlambululo usanda kuzigeza izidalwa noma kunesidalwa usanda kusigeza bese ubona inyoka emhlophe kanti wena kade usanda kwenza ini i-cleansing kade usanda kwenza ini inhlambululo yezidalwa noma inhlambuluko yezidalwa. Yabona? Noma komunye ngathi hayi kade kufika nje isidalwa noma kusondela isidalwa esihle ezingabe samakhosi esisondela kuwe nobunhlanhla nokukhanya. Siyabonga ke besibheka la izinto ezine noma ezinhlanu ezingasho yini inyoka emhlophe. Siyabonga.